Okay, asiqhubekeni-ke. Sesiyabona sesinento kanje kwi-front view elwethu siyawubona uma sibheka kwi-front view, then kwi-top view siyakubona okunye, but then isehla siyiboni nalokhu futhi asikakuboni. Masiqhamuka kwi-left view siyakubona lokhu okuyilokhu, but then lokhu asikuboni because sine-space la. Okay, manje into esizoyenza sizozama ukuveza le space ukuthi sobe sivela kanjani le space lezi, lo u-30 nalo u-30. So into esizoyenza shothi ukusuka la ngiya somewhere it's 30, ngikala u-30 wami, nangapha futhi ukusuka ngapha ngiza ngapha u-30, ngibeke u-30 wami. Okay, siyabona la ngibeke khona u-30 wami, ngizodweba ulayini nje, ngidwebe ulayini okanje, right? Then ukwehla ukungena kwayo lento kanje basinikezile ko-250. Okay, so ngizoyehlisa kanje, dweba ulayini oyi-construction line ongagqamanga, yonke into esisayidwebile ayigqamile because singarabha noma nini amaphutha ayenzeka. Bathe u-50, then ngikala u-50 nango-50 la khona, bese ngilibekile ipoint lami la-50, ngidwebe into eyehlayo ethi mayibukeke kanje. Okay, la into yethu singasho ukuthi sesineshow ngayo la, so sesingagqamisa la kulo piece kuphela kule view yethu. Okay, lokhu asikudinga nalokhu asikudinga. Okay, la ngizomthatha ngimusele construction, then lo ngimehlise gqame nje, nazo-ke ibe nento kanje. Iyabonakala into yethu, sizama ukugqamisa manje okudingakalayo, kungadingakali sikhiphe kuleli sayidi leli, nani nizokwazi ukuthi niyibone kahle. Okay, iyabonakala. Ungaboni ngabe udinga ukushaya ingosi. Okay, okay, siyayigqamisa manje, sesishoda nge-circle kuphela, shoda sofaka i-circle lapha, isometric circle, then siyobe sesiqedile, yobe sekuphelele uma sesifaka isometric circle. Onamandla angabe phoza izama ukufaka isometric circle kwi-drawing yakhe. Ngoba into ebalulekile ukupractice la kwi-drawing, hayi ukubuka, ngoba ukubuka ngeke kukusize ukwenza okubalulekile.